Ngifuna ukukhuleka nje kuphela, ayikho into eningi engizoyenza. Ngizokhuleka nje kuphela ngithandaze, okunye anginendaba nakho. uNkulunkulu onamandla, Jehova onamandla, Nkosi yamakhosi. Sicela-ke inhlanhla, Nkosi yamakhosi, nokwambulelwa nokuphila, Nkosi yamakhosi. Jehova mkhulu yesabeka. Wena Nkosi yamakhosi unemandla uhlule lutho Nkosi yamakhosi uNkulunkulu wezulu. Sikhulekela-ke zonke izizwe Nkosi yamakhosi. Asihamba khona nabafuna umsebenzi, bafuna umendo, bafuna umshado, bafuna ukuthenga imizi, bafuna ukuba nezimoto, bafuna ukuba nemali, amabhizinisi, amathenda, Nkosi yamakhosi. Abagulayo basey'bhedlela nalaba asemajele Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu amandla nemindeni engezwani uNkulunkulu ekuphila. Amadimoni labusa-ke emzini yabantu. Siyacalekisa Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu aphakade, uNkulunkulu wezulu, Jehova namandla mkhulu uyesabeka. Sicela kuwe Nkosi yamakhosi, nawo amadlozi asibheke, asikhanyisele amadlozi, asiphe ukuphila nokukhanya, asivikele, asinikeze inhlanhla, asinike lokho esithi siyakufuna, lokho esikufisile, nathi senzele kahle amadlozi. Singalahli amasiko ethu. Sikhuleka kuwe-ke Jehova Nkosi yamakhosi, ngoba laba abasekho emhlabeni iBhayibheli abakafi, kodwa balele. Nkulunkulu wezulu ngilapha endlini yamakhosi namhlanje ngihleli kuntambama ngithi makuvuleke zonke izinto 2023 bakube nenjabulo nempumelelo. Ngiyazi ukuthi injabulo ayihambi yodwa, injabulo ihamba nobuhlungu. Kodwa Nkosi yamakhosi mangithi ngijabula noma ukuthi kuvela ubuhlungu, ibe injabulo iningi kwendlula ubuhlungu. Ngicela ukujabula kakhulu Nkosi yamakhosi noma buhlungu bakho ngoba ngiyazi ukuthi akuhlukani izinto zombili ihambisanako udaka nemvula. Ngithi kuJehova onamandla Nkosi yamakhosi, nawumbukelo khona ekhaya, lahla ithemba, asethembi lutho. Namhlanje ithemba malibuye Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu ongcwele, ngilapha Jehova, ngilapha Nkosi yamakhosi. Ngizokhuleka Baba, ngizothandaza nokuthi amadlozi angizwe, akubone engikufisa ngaphakathi enhliziyweni yami. Angeze ngikusho ngomlomo kodwa akubone engikufisa ngaphakathi ngoba umlomo uyakhuluma kodwa-ke kungabi yiko lokhu kucatshangwa yini inhliziyo. Makube inhliziyo ecabanga ngoba sekuyenzeka Nkosi yamakhosi. Jehova unamandla mkhulu sabeka. Siyabonga nto zekulunga. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Noma siyazi kukhona labangakadli abahlukumezekayo kuningi kuhlupheka esakubala nokuhlukumezeka esakubala kodwa ngithi Nkosi yamakhosi ulingane lokho kumbukelo okukhona ekhaya. Uma ethi amen mangiqeda ukukhuleka kungathi bese kuba khona obese kuyavuleka bese kuba khona into evulekalako ayibona impilo yakhe yaphambili. Egameni likaJesu phakade. Haleluya. Amen and amen and amen. Hallelujah.